Hayi, ziyabuya eMzansi. Uthi bewazi ukuthi untombi eyiningi noQueen Lodi sebe manake. Asenze kanje. Welcome to Ndlovu Digida Film Production. Subscribe mawungafuni zikugeje. Turn on i-notification button. Ziyanda insolo ukuthi untombi eyiningi usiyasiqhathi isilwane impela. Khofonoza le into zakhe. Ziyaqina impela insolo. Ziyaqina ukuthi yena noQueen Lodi. Queen Lodi yebo. Ngizoloku ngishilo lo wethangela iyelo. Asikho lapho. Sebeke bawushaya umdavazo. Kungenzeka ukuthi untombi eyiningi lo akasaphukanga. Ikhofonoza le. Hayi man, uyalifinyisa ikhehle impela. Lalela, kuphinde waputshuka ivoice note ka Dr Zikode noQueen Loli. Yes, ngizothi uLoli. Bekhuluma ngevideo le eyaputshuka phambilini. Hayi, ngiqamba manga. Zizwele, lalela la. Bese uyangitshela ucabangani kuma comments. Vele inyanga uZikode yayivela ishilo ukuthi yazi kuyothi qala unyaka impela kukhona uyobe sebuyele ebudodeni bakhe. Sawina abafana sawina. Yeah, ngoba ayikho ke vele into emnandi njengekhekhe. Lalela, click ulike, ucommente, ungakhohlwa ukusubscribe. Indlovu Digida Film Production izobuya nazo shisa makumele ihlalwe obala njengezinqa zembuzi zizohlala futhi. Uthe uyaphuma ku uthe uyaphuma ebutabaneni. Usho njalo phela yena. Queen Lodi waphetha again. Umziseni kangaka. Umzisile mnandi. Umzisile mnandi. Abafana ikeke labo uthule phansi. Umuntu ayidecide yena. Akunamfana wayintombazane la. Hayi kodwa uyahlekisa Queen Lodi. Mana ngekhathi uluvuso olubamba uthini leso sikhathi? Hawu evukela ngaze ngilivuse ngithi ngiyalivusa. Hayi wena. Awu nivukele nje wababaza ubaba nje wathi cha. Awu impela nje nguntombi eyiningi kodwa la kwena. Hayi. Angikaze nje kodwa ngingaqala. Uthi akaze aqala. Engaqala. Hayi bangani bami. Ngiyamangala ngibona ividiyo ngithi hayibo nangu Queen Lodi. Usehlaba isontombi eyiningi manje. Njengoba ngufonela nje ngaleso sikhathi. Ngibona ividiyo. Ngo-1 ekuseni nawe-ke kodwa-ke Zikode. Phela ngiyakufonela phela mfethu njengomuntu ekumaziyo. Ngazi mhlawumbe usunontombi eyiningi endlini uzozakhweleza. Awa ma. Uma bangiphethisa nje ukuthi ubani aqede phone ebusuku. Yena njalo. We even moved in together sihlala sonke manje. Hayibo. Uhlala intombi eningi manje wena? Hayibo serious? Mfethu. Kodwa siyabonga-ke mfowethu usimele isizwe mfowethu. Hayi usimele. Yabona nje sengathi amantombazane wonke kanje ngawe akhiphe lezi iy'tabane ebutabaneni. Uyazi? Uyazi mfowethu? Labantu abayiboni into enkulu eyenzakalile kodwa-ke ngithanda amazwi kaMthandeni. uMthandeni ukhulume kahle kabi esangi-advise ngoba phela le nto yaputshuka kahle kahle unyaka odlule. Ekhaya nje mina babengidinelwe kabi ngoDisemba ngaze ngehle ngisho ukwehla nganginayo futhi suspend uDisemba wonke. Angi-advise nje kahle uMthandeni ukuthi hhayi ungatatazeli njengoba uthukile nje ehlisa umoya kutshele mina iy'khantri zokubonga kabi. Nami ngiyakubonga mfowethu. Hawu khipha isitabane ebutabaneni. Hayi.
engathi singakhipha engathi singatshela nabanye-ke bekhiphe nosomizi, bheka osomizi abakhulu. Ngithe ngathi ungatshela nabanye bakhiphe nosomizi. Uthawa anawo lamandla. Ubani? Amandla awafani manje asazi ukuthi banawo lamandla ukwenza lokho. Manje ngicela ukubuza. Afani nje njengoba nama-taste engafani. Angunika umuthi umdlisi okungcono available wena. Serious ngempela futhi. Dale mnganami. Angunikeza umuthi Esinoma umdlisi. sesuyaphapha ufuna ukozwa amanye. Ngoba phela iyaphaphisa lento. Njengoba de phapha nje esayisona manje how much more ese-straight sesizwithe into yangempela. Hayi ngiyakunikeza umuthi umdlizi angaphinda abuyele kule nto yakhe athi nje mina nginokhwindo lwami, athi mina nginokhwindo lwami mina avala amazembe. Usho njalo nje futhi-ke namanje ustike lapho nje ingakho ngingayicakile kakhulu or ngingaphathekile kabi kakhulu ngoba whatever akayishoyo ngilana selokhu kahle kahle siku-3 months manje ngoba lento yenzeka ngoNovember. Razi hayi bo, kanti indala kangaka laa nto Hawu senzani eyi-2 futhi. ngoba ngafana nabantu phakathi kwalabantu ulona uMthandeni, uKing Zosa abangani bami kade angithi wena wangilahla. Kade nje sengi-close nabo ngikhuluma nabo nje izinto ey'ningi. So angazi phakathi kwabo ukuthi ubani oyiphutshuzile ngoba i-screen record senziwa yimina ngikhuluma nosisi wami ngimtshela lapho-ke sengithuka-ke sethi nje uyinja nje intombazane akwazi. Kanjani uthi uyinja kanjani mfowethu? Ekuthiwa hayi kanti ungantombi eningi indoda. Indoda nje futhi leya enhle nje futhi. Indoda nje impela futhi. Yabona nje kube nje wavela wahlala wastikha ebudodeni. Wayishaya intombi untombi eningi kutshela indempela. Kodwa-ke uwucophile umlando. Ngiyakuvuma. Ashaka nje. Hayi uwucophile umlando. Kodwa usayinethiwekhi ekuphi la ngempela? Bengimbuza ukuthi inethiwekhi ekuphi sekhaya kubo. Oh nile emakhaya. Hayiwa. Bathini kubo? Bathini kubo? Bajabule. Yebo. Bajabule kubo. Bajabule sigogo. Yebo. Hayi ngiyavuma mina. Ngeke ungajabuli kodwa nawe. Ngithi ngikhathazile lento engikhathele yo. Hayi ungakhathazeki. Mana Manje. man. Iphutshwe endile izolo yini? Loli. Ayisekho-ke network lapho. Ziyazi amukora sikhansela ividiyo ayizwakali. Okay. Lolo. Sure. Vele ngiyayibona ukuthi hayi inetwork ayisekho. Cha kodwa kuqophile kumlando. Usumakoti nje lapho. Hhayi-ke asazobona umlando wangempela.
Hayi, ngiyakuvuma mfana. Asazobona umlando wangempela as long as nje stick ekutheni mina ungi-introduce nakubazali ngibuya bazali bakhe njengoba ngisekhaya nje kubo. So the rest hhayi phela wezi impilo zabantu mina ngingabona ngazuthi umuntu uhlanya or akazazi ukuthi ufunani kanti uNkulunkulu umuntu wakhe lo akambekile ukhona futhi la ey'nhlanyeni abe ukuhlangana nje nohlanya lwakhe abe right ngisho ekhanda aphile. So asazi ukuthi impilo isiphatheleni. Asazi ukuthi impilo isiphatheleni but nje mhlampe wakuyena angazi sobona sinamaplani amaningi mhlampe Mina ngithi asimdlengisa. ngiyidlanyisa lana ngomnyovu kanti ubambo lula ey'tabanini. Mina ngithi asimdlengisa. Ngithi asimdlengisa. Ngithi asimdlengisa. Avela bo wena. Uzoba mina kanjani? Avela bo like serious. Phela umuntu odlisiwe kaloko ehlenyuka. Yabona? Ngempela. Ngitsho ndampela. Ngithi mina vele simdlisi avela bo wena nje. Ekuqaleni sigcineni athi mina nginoQueen Lolo wami. Athi noma ngabe kuthiwa ningenzani ningishele nithini nithi ningibuyisele etabane bamasimba nokho. Avele nje akwade makukhulunywa ngobutabane. Yeah. Avele nje akwade. Athi yiji. Hhayi akayifuni ngempela-ke kodwa njengamanje Njanje? akazwile futhi akafuni-ke nje ukuba nangontombi ey'ningi. Sabelo. Ya ufuna usabelo. Okay. Siyabonga. Isabelo nje. Ngisazoma-expose nje khuluma izinto ay'khulumayo ngimshuthe njenganakile uzobona wena. No, yazi ukuthi ngale video ephutshukile basazoke bekubiza nakuma-podcast. Ema-radioweni yebo sazozigcwala ama-radio. Ungasabi mfethu, ungasabi. Khuluma nje ukhuluma nje. Kanti ngithi usho kanje mfo. Ngiyakutshela mfethu. Basazokubiza ema-radioweni bakubiza ama-podcast. Ukhulume nje ukukhuluma nje. Ngiyakutshela. Ucopha umlando phela wena akekho oqophela umlando lo. Mina profeta ngo-last week ngangidlalela kodwa-ke. Ngithi Somizi kanti uNtombeyi. Ngithi Somizi uzophela unyaka engasesona isitabane. La ngoNovember ke Awazi ibona le video yami. Ngibonanga Sigogo. Uprofeta Somizi nakhona ngangiyidlalela yabona nginama-jokes ami. Hayi kodwa mfana hayi. Mina ngiyavuma. Umuntu wakwasuka ebutabaneni waba yindoda. Bonke abasuka ebudodeni babe yitabane. Kodwa nje kuthiwa nje nangumuntu futhi uyenzile lento le futhi akakaze mhlawumbe saphatheka kabi isikhashana after le video iphutshukile. Awusavele sathi hayi vele at the end of the day izinto kade siyikhuluma kanti besithini ngoba phela vele mathupha uQueen Loli. Kodwa mina mfethu ngiyakuvuma. Queen Loli ngiyakuvuma mnganami. Ukhipha isitabane ebutabaneni usilese endodeni. Hayi, uyabona lento oyenzile i-country zokubonga. Izokubonga i-country Nkosi yami Jehova. Akasekho noqhamuka Nkosi yami ozoshintsha uSomizi. Ukuthi mhlampe nakhona ngoba uSomizi ngikaze ngambona in person. Wezi mina mnganami usuyangazi ungaze iminyakana manje sazana. Uyangazi ukuthi nguhlobo lomuntu ene
angidingi ukuthi ngaziwe wonke umuntu. Abantu aba-closer to mina bayangazi ukuthi uNomfundo uhlobo luni lomuntu. Uyabona nje uSabelo ngeke ngize ngimtshela into eyodwa, ngisho iy'mpahla ey'ningi ushisile. Kade ngimthethisa lana, sibheke emngcwabeni iphenti mina uyazi angiyigqoki. Ngiphethe iphenti elilodwa, sengiyalifuna iphenti manje angilitholi. Umuntu wami lo engihlala naye manje, esiphila naye, Hayibo, uhlala naye? engijabule. I'm telling you, we moved in. Lento phela yethu iqale last year. Abantu bamangala manje njengoba nakuputshuka ividiyo. Lento yethu thina siqale last year. Yabo. Ndlovu. So izinto ey'ningi zakhe zisetshenziswa yimi. Yabo nje iy'ngubo zakhe, ube ney'ngubo akay'gqoka uma ngabe enza ama-event nani nani. Okuthi futhi ngifuna ukuthi aqhubeke ay'gqoke ngoba i-image thina esiphilisayo ula akakhona yilento leyo kwaziwa ngontombi ey'ningi. Ngifuna ukuthi leyo image-ke mfethu ayigcine kuntombi ey'ningi. Mina ngiyamazi ukuthi uSabelo uSithole uJobe kaMatshane ekhaya. Njengoba nami ungazi nguKwindlovu kodwa uNomfundo uMashezi uyamazi mangabe kuwuMashezi. So the rest abantu vele basazokhuluma futhi vele sifuna khona phela sama-brand thina, we are stars, people must talk, you understand? Sinikeza abantu into abayifunayo. Uyahleka uZi. Uzi. Ngiyakuphuma kodwa Sweetland. Uyahleka bafu. Angeke ngiyakuphuma. Mana ngicela ukubuza mfethu. Sure. I-reaction yakhona nkathi umbamba nje ebusuku. Wenza kanjani? Manje iqala lento ithi uqala last November. Kwaba yinto nje eyenzeka ephathini, hhayi ephathini, emcimbini. Wayekade host umcimbi engibhukhile futhi nakhona. Hhayi mina ngeke mfethu, mina ngiyababa. Nawe uyazi ukuthi I'm irresistible. Ngazi kahle. Mina ngiyababa, mina ngafika ngiyidlela ibholi suit yami, ubuhlali bami, ngize ku-event wathi, hhayi uyabona wena Luli, ngiyungri nje, hhayi wena ngingaginqa. Ngathi wathi Wathi njalo? hawu, Hayibo. zakhala abantu. Kodwa nje kuthiwa nje nangumuntu futhi uyenzile lento le futhi akakaze mhlawumbe saphatheka kabi isikhashana after le video iputshukile. Awusavele sathi hayi vele at the end of the day izinto kade siyikhuluma kanti besithini ngoba phela bekade sikhulumile ukuthi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani, irregardless ukuthi ivideo iputshukile, mina ngangithi ngitshela usisi wami, ngathatha futhi le conversation ngade ngithuka usisi wami. Sorry ngathi ngisendela umthando. Ngicabanga ukuthi ngakhuluma nabantu ababili kuphela. Babili amaxoki kule nto yokuputshuka kwevidiyo. Either uMthandeni noRuzoso. And uZoso wakhuluma ngoba phela izinto. Mina ngiyabancoma benza kahle. Hayi nami akusenamthwalo ongakanani. I think life it's all about going on manje. Life go on. Tibona ukuthi siyisaphi, that's all nje. Wow. Hayi siyabonga. Azinto ezini inkulu. Bana mnganami. Lento iputhuke nini kahle kahle? Hey, endiputshuke ngolwesine or ngolwesithathu. NgoLwesithathu buka isatrenda namanje ngoLwesithathu. Mina ngiqala ukuyibona izolo njengoba ufonela nje. Ngiqeda kubona nje. Hayi iputhuke ngolwesithathu ngoba sithe nje sisendleleni sibheke la eNatal besiya ku-memorial service kaNjinji. Hayi siyayela nje phela ngoba futhi akekho umuntu obekade eplanile. Mina ngithi akastike to i-character yakhe le i-image yakhe angayishintshi. Mina ngiyamazi ukuthi uyindoda and ubudoda bakhe ngibonile, so angidingi ukuthi
ngize ngimshintshe ngoba indlela akabeka ngayo isinkwa etafuleni yabo. Yeah. So the rest ukuthi ubani uthini awu ugqoka ingubo yimina futhi engimgqokisa ingubo njengoba nje kumncwabi mebe ngimgqokisa ngimshaya ama-makeup ngithi ngifuna ukuthi kube le image ubuka umngcwabo kanjinje ukuthi ube uphethe kahle kanjani kwavele nje kwayi-trend enye satrenda sobabili kwanyiwa baba bazi abantu ukuthi i-outfit akade bewagqokile ushintshe kathathu wagqoka isiketi wenzani wagqoka amasudu amabili enye inomhele. That's me imina engithe stick to this asidlali la